sonke sinikeziwe ifaith, akekho onganikezwanga ifaith. Sonke sinikiwe, akekho shoda ngayo. Into nje futhi ongeke uzoyifastele ke ifaith. Kuphela ifaith uyayibuild up ngani ngezwi. The more ufunda lelizwi, the more understand, the more uba nefaith, the more usondelana noKristu. That's why uPaul ethi ukuze ngimazi yena. The more wazana naye, the more you build up your faith. The more umazi, the more you build up your faith. And next thing uzothi mawukhuluma something yenzeke. Next thing uzothi mawuthi ngemivimbo kaJesu Kristu mina ngiyaphila, ubambe ikhanda libhlungu uthi ngemivimbo kaJesu Kristu mina ngiyaphila, uphile. Welcome to another episode of Kodatu Media. #sesazokhuluma. Siphinde sibonge futhi ukuthi sihlangane kule channel. Ngibonge nje ukuthi uchoose yona le channel. La khona sikhuluma umuntu kanye noNkulunkulu kuphela. Kukho okuningi esikukhulumayo la. Umuntu kanye noNkulunkulu ukuze sikwazi ukuthi sakhane sizane kuzona zonke izinto without wasting any time. Ngiyabonga nje uma ngabe ukuthi ubungaka subscribe kule channel, ngicela ukuthi usubscribe. Ngajabulela nama comment nama likes, anything nje ngayijabulela kakhulu njengoba ngishilo igama lami ngumduduzi Shabangu. Thank you once again. Indaba yami la ikhona ila kule ncwadi Philippians chapter 3 verse 10. Kule ncwadi le iningi indaba ekhona kule ncwadi, but ithi nje before ngikhulume ngifunde ukuthi ithini la ku Philippians chapter 3 verse 10. It like me that I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his sufferings, being conformed to his death. Ngithanda nje kuningi engakhuluma malithi Bible that I may know him. It's a topic yodwa, and the power of his resurrection another topic, and the fellowship of his sufferings another topic, being conformed to his death. But today ithi ngikhulume nje ngalamazwi athi that I may know him. NgesiZulu lithi nje ukuze ngimazi yena. Ke ngikhulume nje ngalo part leyo ukuze ngimazi yena. Yazi yini kakhulu esilimazayo thina singabantu ukuthi uma ngabe usasewumuntu usafika ensindisweni noma usayifuna insindiso, osukufuna kakhulu sukufuna uNkulunkulu, osukufuna kakhulu sukufuna uJesu Kristu, sukungafuna izinto eziningi, sufuna nje lo uNkulunkulu. Even nama ulibela ucinga isonto la ungakhonza khona, inhloso yakhe isuke i1 ukuthi nje ngifuna uNkulunkulu, ngifuna nje uJesu Kristu, ngifuna ukwazi ngayo yonke ipackage ethi nje uNkulunkulu konke nomoya oyingcwele kusuke kuyilo inhloso. Uzekeke uyithola indawo la uzokhonza khona. Once wayithola indawo la ukhonza khona, kwabaningi nothi kubo bonke abantu, but kwabaningi ifika ilahleke lapho ke indaba. The minute umuntu esethola indawo la engakhonza khona athi abonakelana ke cha isekhaya impela ngifree la, ifika ilahleke lapho ke indaba, ngoba the minute usufikileke kuleli ekhaya leli ufike wamukeleke futhi ngempela kube sekhaya futhi. Kodwa manje bese indaba ifika ishifta nawe futhi uzukhohle ukuthi kahle kahle bewufuneni, ngoba manje na usuhamba ngolayini nawe ujoyina lento vele oyithola yenziwa nawe ufika uyijoyina uhambe ngayo. Asithi nje ngenza nje example, ngilifuna isonto ngiza ngilithole mhlambe ngaba amaRoma, ngaba iAssemblies of God, ngaba iWeseli, ngaba amaZayoni, ngaba inoma ngabe iliphi, but ngigcine ngilitholile. Ngithi uma bese ngilitholile ngizothi mase ngifikile khona bese kuthiwa ke yabona ke la ekhaya ke thina nje singama Methodist sihamba ngalendlela le. Nawe ugcine futhi sewuyibiza ngokuthi mina ngiyiMethodist, noma nawe ugcine sewuyibiza ukuthi mina ngumsheshi, omunye ayibize ngawo wonke lamagama lawa akhona nje maningi. Mina ngiPresbyterian, kuningi nje abantu abazibiza ngakho. Indaba ifika ilahleke lapho ke exactly, ngoba the minute sengithi mina ngumRoma noma ngiWeseli noma ngabe yiliphi igama nje elikhona, the minute sengisho kanjalo ngisuke bese ngiyashifta ngitwiste lento kancane.
bese ngithi ukushifta bese ngingena ke manje kuyinqubo zalelo bandla lelo ngisuke ngilikhethile ukuthi imithetho yala ekhaya ngoba ihamba 1 2 3 ngayo yonke lo ndlela leyo bese ngihamba ngaleyo ndlela leyo ke bese uthola ukuthi yebo nakhona uyamuza uNkulunkulu yazi uyatshelwa nakhona ngoJesu Kristu but kukancane awutshelwa kakhulu utshelwa kancane abantu abaningi balinyazwe yileyo nto leyo athi umuntu mina ngumziyoni athi omunye mina ngumshesha athi omunye mina ngiyini abantu abaningi bafike balimala lapho kanti indaba ayisingawa amasonto futhi there is nothing wrong ngamasonto iproblem nje ukuthi mawusufikile khona wena ufike ufune bani uma ngabe ukuthi uthi mawusufikile khona nawe bese ufuna izinqubo zamasonto nayo yonke into yokulahlekela uKristu kanti uma ngabe ngathi mawusufikile noma ngabe yiliphi isonto osufike kulona ufike uthi wena mina ngizofuna uKristu lento uPaul ayishoyo athi uPaul ukuze ngimazi yena that I may know him yazi abantu abaningi kuningi okubalahlekele along the way sebefikile ke manje kuNkulunkulu but still kwaphinde futhi kwaba iblackout balahlekelwa futhi ngane ngeindaba zokubambelela emasontweni ngizothi mina abantu mabangabambeleli emasontweni awukuye esontweni ngoba ngehlala esingahlanganyeli noma ngabe ikuliphi iya kulona la wena ufila khona ukuthi uhappy hlanganyele khona kodwa mawusufikile khona fika ufuna uKristu lwela ukuthi ukuze ngimazi yena uma ngabe ukuthi kulelo bandla lela bakunikeza uKristu ngizothi mina it's okay futhi ukuthi uphinde ushiye uhambe ufune elinye until uzotholeleli elizokunikeza uJesu Kristu ngoba indaba ingokwazi yena indaba isingokusonta indaba kusuka ukuthi mase ngifile ngcwabeke kube nomfundisi indaba ngazo zonke lezi ezinye izinto lezi esiyele emasontweni abanye baya emasontweni bayela imishado abanye bayela konke nje nemisebenzi nakho konke kulungile is fine but nayi eyona indaba singaziyela zonke lezi ezinye izinto emasontweni but nayi eyona indaba ukuze ngimazi yena ukuze ngimazi ubani uJesu Kristu yilento uPaul ayekhuluma noPaul naye wayehamba waya kwabaseGalatia kuma-Galatians afike nakhona nini uhambile ule eEphesians kwabase-Efesu njengoba nje sifunda la kweze kuba seFilipi kwama-Philippians nakhona lapho but uzama ukuyiveza le ndaba ukuthi okay ungaba lapha eEfesu ungaba lapha kwabaseFilipi ungaba lapha kwabaseRome eGalatia wonke lawo enye nenye indawo enenqubo yayo yokukhonza uNkulunkulu kulungile kodwa lwela ukuthi ukuze wazi uKristu yithi mina inkinga eyenza ukuthi abantu bangazazi even nemfihlakalo kaNkulunkulu bangamazi lo Kristu lona bangazi nezinto ezinye ezikhulunywayo noma sezikhulunywa kube ngazathi hayi laba bantu bayithatha kuphi yazi labantu abasindisiwe ngazathi bazenza ngathi bazi kakhulu bona ngathi bona seberevealelwe kakhulu akusikhona lokho ukuthi abanye bethu balwela ukuthi baze bamazi yena kanti abanye bethu bajabulele ukuba nje sesontweni ungakujabuleli nje ukuba sesontweni jabulela ukuthi mase ngifikile khona ngizokwazi yena lalela ke le ndaba lena ngifuna nje ukuthi ngeke ngiqhube ngeke ngime la ngifuna ukuthi ngiqhube ngiye lapha ya kuMark chapter 5 mhlambe ke sithole umuntu okuyena owathi uma ngabe sezwile ngoJesu Kristu kwaba noshintsho kuyena khona wesimami la mangabe sifunda la kuMark chapter 5 so iqala nje from verse 25 ithi ke siyifunde ihloko sakhona sithi a girl restored to life and a woman healed so khuluma ke thina la ngalo wesimami owaphiliswa verse 25 lithi now a certain woman had a flow of blood for 12 years yilo wesimami a certain woman shuthi wayekhona this thing i reality akusona amanga akukhona mhlawumbe ukuthi parable le but umuntu owayekhona there was a certain woman owayenenkinga yokuthi wayopha and wayesophe for 12 years yonke cabanga unyaka wonke wopha owes2 owes3 cabanga up to 5 years wopha up to 10 up to 12 years ulibele uwopha ngiyamcabanga nje the pain ayedlula kuyona lo mama lona lithi ke ku verse 26
and had suffered many things from many physicians. She had spent all that she had and was no better, but rather grew worse. Wayesehamba indawo eziningi ke naye wenza njengoba nathi senza even na today. Abantu bahamba uyabona nje umuntu mayegula uhamba zonke indawo lezi naye wayesehambe zonke indawo eziningi lithi iBhayibheli wayesehlupheke wakhipha konke ayenakho shuthi wayebhadala la kumele abhadale khona kodwa lithi iBhayibheli kodwa isimo sakhe sasiya ngokuya siba worse each and every time. Verse 27, when she heard about Jesus, na indaba wezwa ngoJesu Kristu, nawe njengoba ulalele nje lana uyezwa ngoba sokhuluma ngomuntu wayene uNkulunkulu, uyezwa ngoJesu Kristu. Mawungathi ke sewuzwile ngoJesu Kristu uyithathe le ndaba wena uyenza indaba yamasonto. Indaba ayisiye nema yamasonto kodwa indaba yomuntu lo sezwile ngoJesu Kristu. Lithi lona wesimame, when she heard about Jesus, she came behind him in the crowd and touched his garment. 28, for she said, if only I may touch his clothes, I shall be made well. Wezwa ngaye. Cabanga wayesehlupheke for 12 years. Waseyezwa ngoJesu Kristu. Wathi, shuthi kunesixuku naye ungenelela la esixukwini. Elibele week njalo ungenelela la esixukwini uthi nje uma ngathinta nje impahla zakhe. Wayenokukholwa ukuthi uma ngabe ngathinta impahla kaJesu Kristu uyophila ngoba wayesezwile ngaye. So wathi uma ngabe ezwa wakholwa ukuthi khona abaphilile bephiliswa uJesu Kristu. Wayesethi naye kusho ukuthi uma ngabe nje ngathinta nje maningi ingubo zakhe umphetho wengubo yakhe wathi should nami ngiyophila. Yakubona nje lokho kukholwa lokho. Sometimes this thing idinga kwesinye isikhathi lento ifuna umuntu osehlupheke kakhulu. I think mina umuntu ozwa kangcono umuntu osehlupheke kakhulu. Because umuntu ongakahlupheki uzoyizwa nje le message kube umsangano kube into nje useless. But umuntu osehambe wathi sengihambe zonke indawo sengihambe lapha ngajika nalapha kulokhu nje isimo safana or siba worse angisizakala ngalutho. Uyena umuntu kuyaye kube lula ukuthi uma ngabe hlangana nemessage efana nalena ayibambe quick agijime nayo and futhi uyena umuntu osizakala kalula cause loyo usuke esengesenayo enye hope usuke sethi manje vele ihope iseyodwa uNkulunkulu kuphela. Nangoku umuntu oyasizakala kakhulu esikhatheni esiningi. Ngamsho namanje ngiyoziwa umuntu oyilolo hlobo lolo othi mina sengihluphekile sengihambe zonke indawo kodwa ngiyezwa bakhuluma ngoJesu Kristu. Ake ngiye kuye ke this time around and Mike Mawelt uma ngabe ungeza kuyena ukholwa na kanjani yosizakala. Ithi ku verse 29 immediately shuthi wathi uma ngabe thinta ingubo kaJesu Kristu immediately the fountain of her blood was dried up. Woma kwathula la kade kopha khona and she felt in her body that she was healed of the affliction. Wezwa futhi naye emzimbeni ukuthi finally ngaze ngalapheka. Yo nayike siqhubhe verse 8, and Jesus immediately knowing in himself that power had gone out of him turned around in the crowd and said, who touched my clothes? Ezwa kuJesu Kristu ukuthi hey man ama kunamandla aphumile kumina. Then uyajika uyabheka ubani ongithintile impahla. Bayaphendula kabafundi bakhe 31 lithi but his disciples say to him, you see the multitude thronging you and you say who touched me. 32 and he looked around to see her who had done this thing. 33 but the woman fearing and trembling knowing what had happened to her came and fell down before him and told him the whole truth. 34 sivalala ku 34 and he said to her, daughter, your faith has made you well, go in peace and be healed of your affliction. Shuthi ezwa uJesu ukuthi khona amandla aphumile kuyena, khona into eyenzakalile and wazi futhi ukuthi khona ongithintile. Manje uyabuza ubani ongithintile bathi abafundi bakhe uyayibona nawe crowd because wayilandelwa icrowd
nalo simame wayephusha kuyo le crowd ethi nje mangaze ngifinyelele kuye bese ngiyamthinta ngiyophila. Ngempela wakwenza lokho, wafinyelela kuyena, wamthinta, waphila. Manje bayaphendula abafundi bakhe bathi ayibona iCrowd bonke bayakuthinta bonke, kodwa wena uthi ubani ongithintile? Hey, kuna something la, angazi ukuthi uyayizwa le ndaba, but there's something la. Ayilo esimama shaya utouch aye kuJesu athi imina, asibeke sonke ke istory sakhe. Awajabula uJesu athi yazini okuphilisile ukholo lwakho lukuphilisile, hamba ngokuthula. And wahamba ngempela lo wesimame ephila. Lalela ke nayi indaba la ngifuna sizwe khona. Bonke babemthinta bonke, but khona owamthinta ngendlela ehlukile, ngoba lo wathi uma ngabe emthinta wamthinta waphila. And noJesu wezwa kunamandla aphumile kuyena, wezwa ukuthi khona something eyenzakalile. Ubani ongithintile? Bonke bebemthinta. That's why ngithi mina lithi izwi uma ngabe ekhuluma, hey, ayibeke uPaul uthi uPaul ukuze ngimazi yena, because abantu baningi basemasontweni kodwa bamazi. That's the problem. Bagcwele abantu basemasontweni abamazi. That's why besemasontweni bephila anyhow. That's why besemasontweni benza isinoma ngabe sikanjani. That's why besemasontweni bedlala. That's why besemasontweni noNkulunkulu negama lakhe beliphathaneze, ingoba vele naloNkulunkulu abamazi, noJesu Kristu abamkhonza abamazi, futhi abakulangazelelanga even nana nokumazi. That's why uzobona zonke izinto ezikhona today, ibandla likaKristu today liyahlupheka ngokuthi delelekile ngabafundisi abathile abalithathe balibeka laba yihlazo kwaba sengazathi into yokusindiswa noma iChristianity into useless, ngenxa yabantu abahambe abanye babo baze baba abafundisi, bahola amabandla athile, bahola abantu abathile, kodwa bengafune nana nakumazi kwaNkulunkulu loyo, bengafune nana nakumazi nalo Kristu loyo. Today indaba kaJesu Kristu kuba ngazathi into engenamsebenzi, kuba ngazathi into engenamandla, kuba sengazathi into futhi engasisebenzi, because of such people abayithathe nayi indaba bezwe nje kuphela, bajabulela ukuba semasontweni, bajabulela nje ukuhola ibandla, kodwa abantu ababatshela lutho ngoJesu Kristu. Waye ngabatshela lutho ngoJesu Kristu because kwabona bamazi nalo Jesu Kristu. Blithi ke lelizwe babe baningi babemthinta uJesu Kristu, but khona oyi-one owamthinta ngendlela ehlukile. Ngizothi mina baningi abantu bayaye emasontweni, baningi abantu bayamkhonza uNkulunkulu, but wena ukuhluke kubona, wena ukulwela ukuthi mina ukuze ngimazi yena, because khona indaba ekumazini, and le ndaba eyimfihlakalo lena ekumazini kunezinto eziningi. Namhlanje kunabantu abaquestion indaba ukuthi ukhona yini kwaNkulunkulu loyo, kwaZulu lelo likhona yini, nayo yonke lento le. Abanye baquestiona nani indaba yokuthi even ne-healing ayikho, akunakuthi lana ngemivimbo kaJesu Kristu saphiliswa. Yazi why people are questioning zonke lezo zinto lezo, ingoba akekho olwela ukuthi ukuze ngimazi yena. Nangowesimama walwela ukuthi uma ngingamthinta, babe baningi bemthinta, but ukumthinta kwabo kwaku ukumphusha nje, kwakuyikumthinta nje oku-useless, ukumgudlula, kodwa lo kumthinta kwakhe kwenza ushintsho empilweni yakhe. Nawe mawungalwela ukuthi uzumazi yena, khona i-change engenzeka empilweni yakho. Ungamazi njengoba ufuna ukumazi, and ngempela ungamazi, akazifihlanga futhi akafuni ukuzifihla i-aim yakhe, ngoba vele lithi iBhayibheli uNkulunkulu walithanda kangaka izwe azwanikela indodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba lo nalo kholwa yangabhubhi kodwa benokuphila okuphakade. I-aim yakhe ukuthi abantu bamazi nalo uNkulunkulu abamlandelayo, bamazi nalo Jesu abamkhonzayo, bangakhonza uJesu abangamazi, kodwa bakhonza uJesu abamaziyo, ukuze beyokwazi ukuthi noma sekuthiwa babambe iBhayibheli bakhulume ngoJesu abamaziyo. Today ke sesiphila la esikhathini la uJesu safika emhlabeni, wadlula. Yes, wafika, waphila, and wakwenza konke waqeda. Ukuhamba kwakhe lithi iBhayibheli wakhuphuka ngefu, ngoba ukufa wakunqoba,
waphila walinqoba ethuneni lakhe akekho ngoba yena wakunqoba ukufa wakhuphuka ngefa wabuyela back kuNkulunkulu. Lalela ke na indaba lapha ikhona ke today thina angeke silwele ukuyothinta ukuthi nje mangathinta ingubo yakhe noma umphetho wengubo yakhe thina sisakho lapho waye right lo esimama kwakuyi period yakhe naye wayenza lokhu kwakufanele ukuthi makakwenze ngaleso sikhathi thina sinikezwe nali izwi okuyiBhayibheli lele ngilifundayo lele nawo nalo lapha ekhaya thina ke sinikezwe lona ukuthi kholwa yilokho okubhalwe kulelizwi uma ungakholwa yilokho okubhalwe kulelizwi ake ngikuxoxele baningi bayalifunda leli Bhayibheli abanye bayashumayela ngalo njengoba nami ngishumayela baningi banalo leli Bhayibheli baliphethe emabandleni kodwa wena mawungalibamba leli Bhayibheli ngokuthi ngifuna ukuthi ukuze ngimazi yena I'm telling you when uyothuma ngabe ulithinta lelizwi ngoba izwi lakhe leli kodwa manje lenziwa laba umbhalo ukuze sikwazi ukuthi sifunde amazwi akhe uNkulunkulu uma wena ungathinta leli Bhayibheli ngokukholwa I'm telling you uNkulunkulu yokurecognize esezulwini ukuthi khona othinta izwi lami ngendlela ehlukile ngani angaze ababuze futhi nabasezulwini ubani othinta izwi lami ngendlela ehlukile bathi laba basezulwini mabebheka bathi awubaningi abantu abathinta iBhayibheli lapha baliphethe nje emhlabeni inqwaba baliphethe kodwa athi uNkulunkulu khona olithinta ngendlela ehlukile thina ke sinikezwe izwi ukuthi likholwe lelizwi lokho kubhalwe kulelizwi kukholwe malithi iBhayibheli ngemivimbo kaJesu Kristu saphiliswa lo isimama wayesegulwe for 12 years I'm telling you uma ungakholwa lokho ukuthi ngempela lithizwi ngemivimbo kaJesu Kristu saphiliswa past tense kusho ukuthi wakwenza waqeda kusho ukuthi mina nawe kahlahla siguli kuphela nje omubi ngoba omubi uyazi uyakubona uma ngabe ukuthi iknowledge awunayo mawungenayo knowledge ufaka izifo and futhi aphinde alwele futhi ukuthi leli qiniso ungalitholi ungalazi ku right nje uhlala ungalazi lokhu wamkele wena ukugula uthi ukugula kwami hayi or ukugula kwefamily ugcine nje futhi kuze kukubulale nalokho ukugula lokho kanti uNkulunkulu wa provide hayi insendiso kuphela wazi wa provide nane healing kusho ukuthi thina mase kuJesu Kristu siyaphila omunye umuntu uzothi yanya kuzwa but kudala ngiconfessa mina indaba yokuthi ngemivimbo kaJesu Kristu ngaphiliswa kodwa namhlanje still ngilokhu ngisagula ngizothi mina indaba ingokukholwa vela sifani ayengikwenzele nje example mina uma ngabe kuthiwa nje khona la kubhlungu khona mina same time ngiyathinta ngithi ngemivimbo kaJesu Kristu ngaphiliswa lokugula amakhambe ngegama lika Jesu Kristu once ngasho kanjalo mina kusuke sengikhohliwe ngiqede ngikhohlwe and la engikhumbula khona ukugula kusekho kuhambile but ke like I said asifani lento lena ifaith angeke sifane mangabe singabantu sonke sinikeziwe ifaith akekho onganikezwa ngefaith sonke sinikiwe akekho shoda ngayo into nje futhi ongeke uzoyifastele ke ifaith kuphela ifaith uyayibuild up ngani ngezwi the more ufunda lelizwi the more understand the more uba nefaith the more usondelana noKristu that's why uPaul ethi ukuze ngimazi yena the more wazana naye the more you build up your faith the more umazi the more you build up your faith and next thing uzothi mawukhuluma something yenzeke next thing uzothi mawuthi ngemivimbo kaJesu Kristu mina ngiyaphila ubamba ikhanda libhlungu uthi ngemivimbo kaJesu Kristu mina ngiyaphila uphile because lento ubulebela uyibuild lento ifana nomuntu oyejimini awuthi mawufika ejimini ufike ukuyinsimbi lapha yana first day sometimes unamamasela this thing ithatha iminyaka uma ngabe ujima abanye amamansi depend ukuthi umuntu unomzimba onjani but eventually umuntu agcine senamamasile eseyisigora naye sefana nabanye kanjalo ke mawuza na kuNkulunkulu futhi this thing iya build up ifaith uyayibuild up but manje amamasile lawa kamoya wa build up ngani ngalo lelizwi leli until uzozofike la khona nawe usukhuluma once izinto zenzeke kodwa uma ngabe ukuthi yakwa ka build up ngaleyo ndlela don't worry keep
confessing ukuthi wena ngemivimbo kaJesu Kristu waphiliswa ngoba vele waphiliswa, and have faith kuleyo nto leyo, uzobona omubi wanqotshwa nokugula kwakhe nezifo zakhe nazo zonke izinto zakhe wanqotshwa. Angazama ukubambelela for days, maybe for months, but uma ngabe wena ukholwa kulelizwi, eventually uzoshiya phansi akushiye uphila ngoba akakwazi ukubambelela kumuntu oyiconfessayo into ebe amina. Sinikezwe nalizwi babe baningi babemthinta uJesu Kristu, beyithinta ingubo zabo zakho uJesu Kristu, kodwa uyedwa waphiliswa. Thina ke sinikezwe nalizwi, mawungalithinta nje leli iBhayibheli lingawenza umehluko, kodwa lithinte leli iBhayibheli liwenza umehluko empilweni yakho. Lithinte leli iBhayibheli likuphilise lelizwi leli, ngoba wena ulwele ukuthi ukuze ngimazi yena. Angazi ngakhuluma ngize ngifike kude la ngaze ngize ngifike khona, but ithi ngiyivale nje le ndaba le isasemnandi, usayizwa nawe ukuthi yazini yashisa le ndaba emnandi. Ngizothi mina hluka, fana nalo wesimame, mawuza kuJesu Kristu, ithi mina ngifuna ukuba different kanjani, ngifaith, kholwa ilombhalo yonke into la eBhayibhelini. Uma kuseBhayibhelini kuliqiniso, uma kungekho eBhayibhelini akulona iqiniso. Kholwa yikho kunje ngoba kunjalo. Uthi uPaul ukuze ngimazi yena. I so wish engathi isonto la namhlanje, this day and age, belingaphenduka, lingabe manje lisalwela amagama amasonto ukuthi mina ngumRoma, mina ngumsheshi, mina ngi-African gospel, mina ngiyileli abandla. Asiyeni emabandleni wonke asiyeni kuwona, kodwa mase sifike kuwona sikhumula ukuthi mina ngumubani, kodwa bese sifuna ukwazi uJesu Kristu, sigqoka ukuthi sifuna ukumazi, silwele ukuthi sifuna ukumazi. Engathi ungathola ikhaya, yazi oyothi mawusufike kulona uthola ukuthi ufuna ukwazi yena, ngoba once wazi yena life ekuningi man ongakuthola. Igama lami ngumduduzi ngwakashaba. uNkulunkulu emuhle akubusise. Let's meet again next time ngomusa nje kaNkulunkulu. Akubusise uNkulunkulu. Ogulayo ngithi ngegama likaJesu Kristu makaphile, noma ngabe imuphi ofuna ukwazana noJesu Kristu, ngithi futhi ngempela kulula ukuthi wazane naye, ukuthi ukholwe ukuthi ngempela uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, and bese lithi iBhayibheli ngomlomo wakho bese uyaconfessa ukuthi uJesu inkosi. Once wenza lokho, then usuwazana naye, ususindisiwe, usuyitholile salvation, ngoba ngaphandle kokwazana naye yonke le mibhalo izovela ibe useless, na yonke lento osuyizwile iyoba useless. Kodwa mangabozana naye, I'm telling you, lokhu kuphenduka kube ukuphila kwena. Till we meet again next time ngomusa kaNkulunkulu. Amen.